Sibuya nolunye la udaba lwamaphupho. Namhlanje sibhekela ingwenya igama kuphasana nge-channel yethu. Like, subscribe, become a member, nikela ku-channel account number ikhona, or you can also contribute to the channel using any other method elula ukuthi ungasebenzisa kwena. Sibhekela udaba oluka Sithule Biyela 92:15. Uthi ke amen pastor usho ukuthini ukuphupha izingwenya ezisemanzini eziningi. So kwabanye ingwenya zidalwa singamadlozi, futhi ziyavela abantu abambethwe imimoya yobudlozi yamadlozi. Ziyavela futhi ingwenya kubantu sizikhomba ubutha nesino nabantu abathile, noma kunobutha nabantu abathile ziyavela futhi. So number 1 singathi thina ukubona izingwenya kungaba uPaul nje uma uyibona ingwenya lolu ngasho ukuthi kunabantu hloba abangathembekile futhi ababi abaseduze nawe. 2 futhi ke kuyenzeka ngokuphela ingwenya kuba uPaul uhle kwesinye isikhathi uma uyibona ekaphezulu uma umuntu kamoya, ngoba lokho kungasho ukuthi kunezidalwa ezibhekile futhi ezifuna ukusondela kuwe. 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi kuphela ingwenya kuba uPaul esithatha ngolubi uma ziningi osuke lushukhomba ukuthi uhaqwe abantu abaningi ababi nabalukhulu futhi abayingozi kuwe. 4 futhi kuyenzeka futhi uma uphupha ingwenya kuba uPaul uhle uma ziningi kumuntu kamoya olusho ukuthi lo muntu lo uzungezwe izidalo zakhe. Yabo. 5 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ingwenya kuba uPaul uma zikuhlasela olusho ukuthi ke kumele uqaphele ngoba izimbangi zakho zifuna ukukukhaphela uma zingathola ithuba, noma kuzoba nomuntu ozozama ukukukhaphela emkhakheni wakho njengamanje. 5 kuyenzeka futhi number 6 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ingwenya kuba uPaul olubi uma zikuhlasela. Uma umuntu ngamoya lokho ngasho ukuthi kungenzeka izidalo zakho noma izidalo ezikwembethe seyithukuthele futhi zingaseke zikuthethise wehlelwe okubi empilweni. Siyabonga besibhekela udaba lengwenya noma lezingwenya crocodiles. Inamba yami isenze kuphela uma umlandeli isenze kuphela ngo-975 ntambama, ungayisebenzisi WhatsApp, ungayisebenzisi SMS. Siyabonga.